Ekhona kamaskandi iqophele kanjani wena as artist ngoba thina sibona okukhulu angazi mhlawumbe ubona kanjani Mfowethu iParis igilima ngicabanga ukuthi emlandweni kaMaskandi hayi wami ezumthandeni uMaskandi nje ngicabanga ukuthi ngonombolo 2 emva ka Shino Mtekhala angisho ekuhlukanisana unyaka njengomroza lapha uyabona ibhola ngikhuluma mina ngento engena ko Lumpompo Northwest kumanje ngama booking sasa nje ngibiza ku Big Brother ngakho ukuthi le ngoma le ingifake kwezinye izindawo futhi ingenze ngabona ukuthi kumele ngigxile kusiphi istyle manje bese ngiphuma kulezi zinto mhlawumbe endala ngoba kwaba khona istyle sokuthi abanculi bayancofana bayathukana bayagadlana ukuze umuntu abe relevant so sesiphelile so sikhathi sesiyababhora abantu yabo njengamanje sokusikhathi ukuthi abantu bafuna umculo amavukana acula yabona bacula ogajeni bafuya imbuzi nje bayasho la uyabona so manje kufanele usebenze ngokukhulu kuyikhandla ungathatha umnkunzi ubeke emahlombe usebenze mangena e-studio usebenze njengevukana usebenze njengomuntu osancenga abantu ofikayo ubancenga abantu uqale kwa akubancenga uyabona so nje ngicabanga ukuthi bafowethu lokho uyabona usuku namhlanje belingakho aphatha amabhinqa kodwa abantu bacela impinda noma ebantwini abangekho ababhinqa uphatha kanjani baba ukucelwa impinda sekuyinto engijwayele futhi ngoba mawuzokhumbula cishe yonke imicimbi eseke ngayiperforma kusukela ngoDisemba kuze kuyohlukana unyaka kuze kungene omunye unyaka nase Richards Bay kuthiwa abantu baze bancengwa ngeParis kuthiwa ayasibadlala iParis ukuze badambe uyabona so impinda nje into esengihleze ngicelwa yona sengiyazi nami ukuthi mangiqeda iParis shuthi ngisazoyiqala phansi yabona amahemhemu athi Paris isishaye i-triple platinum kanti futhi ne-album yonke isishayile igolide angiyazi triple platinum nani kodwa engikwaziyo ngiye ngezwe kancane kuthiwa i-multi platinum multi platinum yaqala emculweni kaMaskandi yaqala emculweni kaMaskandi kanti futhi nakweminye imiculo yabantu abangcono abathi bangcono akujwayelekile yeah cha sabonga kakhulu Elisha esifisela konke efisela khona kulonyaka lo usiphatheleni kulonyaka ngakuqinisekisa ukuthi ngizokhipha kanye ngizokhipha umthandeni SK nokuyikhona lapho ngizokhipha khona amangwevu ngithatha ama-album onke ngiwahlanganise ndawonye izitayela zawo ngikhiphe SK ngibe umthandeni ukuze ngibe ibrand eyi1 ngoba umhlaba usujikile abantu abanendaba landaba eyifika abanendaba nani bese kuba ibrand yami yeGcokama ngiyigcokama namanje ubungibona so asekisidingo sokuthi ngibe negroup elokuthi iGcokama ngoba vele iGcokama ngiyilona khona amagcokama amadala khona amagcokama amafishane khona amade so umuntu mayingena kuGoogle ethi mthandeni kumele athole umthandeni SK egroupekile eyinto eyodwa so i-album engizoyikhipha kulonyaka umthandeni SK futhi ngiyathembisa ukuthi kubantu ngizokwenza ngakho kusemandleni ukuthi ngempela lento abayijwayele kube yiyona umlayezo zingoma zogroove njengeParis kodwa umlayezo ngawukhohlwa ngoba yona into engigxila kuyona kakhulu ushino kaMaskandi sawulindela ushino kaMaskandi kumanje nje kusasa ngo5:30 njalo ngesonto uyadlala uku-repeat kodwa uyashutha ngoba nje ngeke stage la abantu bengicela impinda kulomcimbi omkhulu kangaka emabhidi iyovela kushino kaMaskandi leyo nto ayikho into namanje la ushino kaMaskandi khona la uyabo so usizini 3 ke lo njengamanje usizini 2 odlalayo makuphela usizini 2 sezongena usizini 3 ushino kaMaskandi umuhle kakhulu angeke ngikubuze lutho ngoLwah namhlanje sindele ukubona okukhulu okuchaza ngoLwah kushino kaMaskandi yebo angicabanga ukuthi khona okukhulu okuchaza ngoLwah uLwah nje ngachaza ngayo ukuthi kusasa ngizobe ngena lapha ku Big Brother siperforma yona iParis nje simele eMzansi Africa ngoba lapha ku Big Brother kuyaziwa ukuthi istage esibuka worldwide yabona so sibe sinolwa nje kusasa yilokho engakuchaza ngoLwah ingakho bengafuna I mean ngo Big Lwah Ndlunkulu ngo Big Lwah Ndlunkulu mkhulu Lwah use u Big Lwah Ndlunkulu Lwah Big Lwah kuhlangene konke yabona eParis ke siyafuna ukuya Ungabafazi Ababili yedwa Lwah udliwa umshovu Lwah angizophethe udliwa umshovu hayi no ayikho lo angazi so bafethu ke nje ilokho kuphela uLwah uBig Lwah Ndlunkulu sobe sina ikusasa ukubuza usuwamanje usuvaya nje ungenzeka sikubona uya eworkshop ngoba sikubonile kwipost yase workshop
usho manje manje ubheke khona ngibona ngathi ziyaduma ungabuza ibhasi ulibona libhaliwe sengidubulile ngithi la ubonile sengidubula nakhona ngiyadlula futhi ngiyakwezinye indawo ngoba enye into ngizwile ukuthi uthe uhamba nje njengenkabi wena ungena noma yikuphi namhlanje abe ngiqashelwe la sengikwenzile ngiyakhona workshop ngiyadlula ngiyabingelela ujana eyipisini uma kuhlelekile ngoba yabona makufica kuhlelekile ngiyabingelela ngenza lokho engicabanga ukuthi kufanele ngikwenze ngiyadlula futhi ngiyaphambili futhi siyabonga kakhulu futhi sasa ngi-ANC ku-ANC MJs bese ngiya ku Big Brother late kuyinkathi bengikhona izolo ilokho nje mfowethu ngisawudubula lapha e-workshop alright mafo siyabonga kakhulu